Ukhalwa ngesihlava esingesihle esingenisile eThekwini sokubhonywa kwezimoto zemali. Umukelo wesilethu Kuhle TV sakubingelela kanti sikuphathele zona zithi kukhalwa ngesihlava esingesihle sibukeka siya ngokwanda endaweni yaseThekwini. Lokhu kuze emveni kokuba kubonakale imoto ephatha imali evinjwe yahlakazwa ngesiqhumane endaweni yakwaMashu kuMalandela Road. Kanti ezingenayo namhlanje zithi kusihlwa sekuphinde kwadunywa enye imoto yemali yahlakazwa ngesiqhumane uma ngabe usuka ku-N2 ejikeni uphikelele ku-Queen Nandi Road ulibangise kwaMashu. Konke lokhu kubuka kwesihlava esandayo. Khumbula ukuthi ngenyanga ephelile ke kwaba khona isigameko lapho khona kuzama ukutatshwa imoto yemali emakethe eThekwini edolobheni lapho kwalimala khona nemiphefumulo eminingi engenacala. Mbuko lesilethu Kuhle TV na ividiyo sikuphathele yona.